Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, cela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la subscribe kwi-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke bangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka ku-Thando TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu indaba-ke ezibuhlungu esitholayo kulona-ke usuku lwanamhlanje. Sithi-ke akasekho emhlabeni umama wezelamani ey'dume kakhulu la eNingizimu Afrika, ziphinde-ke zibe ngabaculi uKelly Khumalo noZandi Khumalo. Impela-ke umama akasekho emhlabeni-ke, udlulile kulona-ke usuku lwanamhlanje-ke. Abantu baseNingizimu Afrika baphatheke kabuhlungu ukuthi-ke umama ushona nje, mhlambe kukhona-ke iqiniso ebesazolikhipha ngokudlula emhlabeni-ke kwaloyo-ke owayengunozidi weqembu i-Orlando Pirates ngonyaka 2014 ngomhla ka-26. Kanti-ke abantu ababekhona endlini kwakuyena uMaka Khumalo, kube uZandi Khumalo, kube uKelly Khumalo, kube uLongwe ethwala kanjalo-ke nomngani kaSenzo. Impela-ke abantu-ke bashaqekile indaba ezibuhlungu sokudlula kaMaka Kelly Khumalo. Sithi-ke rest in peace kuyena-ke umama, kanjalo-ke nomndeni waKhumalo. Sithi-ke awududuzeke kulesikhathi sefu elimnyama. Like i-video, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente ku-comment section ungitshela ukuthi wena zikuphatha kanjani le ndaba zokudlula kaMaka Kelly Khumalo noZandi Khumalo. Ku-Thando TV ngizohleze ngikhona nginilethela-ke esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.